أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathanda. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, ake siyeke ukuzenza ngcono. Sibhekele abanye abantu phansi. Ake siyeke leyo nto leyo. Le story lesi engizokutshela sona la. Ungahleka mawuhleka ngoba siyahlekisa somewhere somehow. Kodwa iqiniso lento engikutshela yona. Lalela ke. Kuthiwa kunomuntu ke laba ababizwa ngoprofessor owayefunde kakhulu. Owayegibele the canoe. Yabona isikebhe leselukuza nasesokhuni. Lesa esinomuntu ogwedlayo, osigwedlayo. Yasibona leso sikebhe leso kuthiwa icanoe ngesilungu. Leso isikebhe nyana nje lesi sokhuni lesi nje esigwedlwayo. Isikhathi esiningi moya ngale kulamazwe la ko DRC ngasibona ngiselukuzana eTanzania, ngasibona naseMalawi, ngasibona nasemaPuto. Kule indawo nje ezinolwandle ezinomfula. Abantu abaningi isikhathi esiningi bagwedla ngazo bewelela ngaphesheya. Leso sikebhe leso kuthiwa lowo muntu loyo ke wayegibeleke leso sikebhe leso ke. Masiloko sihamba ke isikebhe usesuka ile mfundo yakhe. Usedelela lo muntu lo owalesikebhe ogwedla lesi umgwedli logwedla lesikebhe lesi. Uthi kuye, wendoda, uyayazi ilokuzana i-oceanology, bahambe lwandle. Uyayazi oceanology, ne-biology, ne-ecology, ne-zoology, ne-psychology, ne-physiology, epidemiology. Uthi lona hayi, angizazi lezo zinto lezo. Uyaqhubeka lo nokudelela. Uthini? Kanti yini into oyaziyo nje wena? Awufundanga yini nje into nje wena oyaziyo? Uyabona? Hayi suka man, yazi uyabhayiza. Ayikho nje into oyaziyo. Uyambo umbhekela phansi lo muntu ngoba yena wenze njani? Ufundile. Uyabona? Uthi storm. Isiphukuphuku istorm into engafundanga. Okay? Lalela ke asikaqedi. And then 30 minutes later isikebhe sesiphakathi nendawo nomfula noma nololo lwandle noma namanzi lapho ekhona. Isikebhe bese siyaqala singena amanzi ngaphakathi, siyaqala isikebhe siyazika noma siyaminza. Umuntu ominzayo isikebhe siyazika ngoba kungena amanzi ngaphakathi. Manje isikebhe senzane siyazika. Isikebhe asiminzi kuminza umuntu, siyazika isikebhe. Uma ngabe sizika ilokuzana isikebhe, lo muntu lo ogwedla isikebhe uyaphenduka manje ubuza lo uprofessor lo wazi kakhulu ofunde kakhulu. Uthi wendoda, uyayazi ibhuku theology? Ukuze theology ubalikele theology, oshaka theology, la theology, phakathi theology, olwandle theology. Uthi lona no. Angikwazi mina ukwenza ibhuku theology, ukuze theology ngibalekele theology, oshaka theology, la olwandle theology. Uyaqhubeka ke lona. Uthi kusho theology ukuthi theology ngenxa theology yomlomo theology wakhe theology omkhulu theology ongafuni theology ukuvaleka theology. Uzodliwa theology ingwenye theology ngoba theology awukwazi theology ukubhukuda theology. Khona theology nangelinye ilanga theology uzofunda theology ukuhlonipha theology abanye theology abantu theology. Ungambhekeli theology omunye theology umuntu theology phansi theology. Usali theology kahle theology. Mina theology ngiyakwazi theology ukubhukuda theology. Yayibona? Yayibona theology? Iyahlekisa theology ne? But theology qinisa theology, lithi theology ungambhekeli theology omunye theology umuntu theology phansi theology. Ngoba theology awazi theology ukuthi theology ngelinye ilanga theology yomdingi theology. Usizo lwakhe theology. Ngiyabonga. Ufunda kwezakho uma ungangizwanga.